Sanibona comrade. Udubandlela lo. Umuntu kusanjalo nje isimo akumnandi kuduma yonke into. Kodwa engifuna ukusho kakhulu ukuthi ngiyaqala ukubona abaholi abanje. Kuyabhujwa ama-comrade ko-Gauteng. Khona nje labafowethu ababili engibakhohliwe ukuthi bahambe kuma-registration abazange besaphindela emakhaya. Nabo basusiwe. Umuntu wesifazane osindile naye ehamba nomyeni wakhe. Esimbongayo ukuthi uthandaza uNkulunkulu ophilayo ngoba mawulandiswa indlela ekwenzeke ngayo iyamangalisa. Iyamangalisa impela. Usiyazibuza ukuthi umuphi lo nkulunkulu abamthandazayo nathi basiphi. Kodwa ke la ngibheke khona asifumeni ma-comrade so support imindeni noma singazi ukuthi kuzothi makubuywa lapho kube ubani olandelayo. Kodwa ke futhi ngiyajabula ukuthi onke lama cases asefika ezandleni ezifanele, onke lama cases. Na into engijabulisayo ukuthi abantu bazoke bayibone lento abayibona lapha kumadlanga ukuthi loya 121 docket esesiphinde sa-add amanye. Bangakhali abantu, ningahambe futhi niyoba-defender nithi ayakubona. They must face the music. Leyo nje asingabazi futhi sonke sisho into efanayo ma-comrade. Ngaphambi kokuthi umuntu abe yi-comrade usuke umuntu wakithi omnyama onegazi elifana nelethu South African. Akekho ofanele ukuthi afe umuntu wase-Afrika. Akekho ofanele afe. Ngoba khumbulani ukuthi naye usuke ezaliwe. Kodwa ke into engiyibukayo engingakaze ngize ngiyibone eyokuthi ubuholi bethu phezulu buthule du. Abukaze buthi vu ngalama killings akhona. Buthule du, abusho lutho. Yazi kuze kube sengazi ukuthi mhlawumbe unenkinga nomuntu othile. Kanti cha awunayo inkinga. Uyena osukela ukeqhubeka enza izinto ongaziboni ukuthi uzenzelani lezi zinto. Kuthule du, akekho okhulumayo ngokulimala kwama-comrade, akekho ngisho okhuzayo. Kuthule du. Mhlawumbe ke ngiya-understanda, ngike ngezwa ukuthi abantu bama-TV bayoklina amakhamera. Okungenzeka-ke mhlawumbe ukuthi ama-media briefing awenzeki. Ngoba abantu koserviswa amakhamera. Noma koserviswa amakhamera-ke mhlawumbe awekho asalayo. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ilokho okwenzakalayo. Kuthule nje du, kodwa sinabaholi ekufanele ngabe abalalelwayo. Kufanele ngabe njengamanje bathatha ithuba lokukhama down isimo esenzekalayo kuma-comrade omkhonto wesizwe. Nokubatshela nje ukuthi lento abayenzayo abayiyeke. Nokumisa ama-processes abezoba khona kule weekend esiyakuyona, kakhulukazi nje eThekwini. eThekwini kubhujiwe. Kufanele ngabe ama-processes ayamiswa. Yini njalo ngizoloku ngishilo. I-ANC yabulawa abantu abafana nalaba. Abantu abangenazwelo, kufiwa lokhu uzwelo, kugijinywa phezu kwegala. Hayi usewile ubani kwanda amaplate. Ingako namhlanje i-ANC ifanele izibuke ukuthi ngempela yini lento yasibulala. Yabulawa abantu abafana noRamaphosa abakwazi ukukhipha i-instruction ukuthi akufa abantu ey'ndaweni ey'thize. Bafa abantu.
singakhuluma manje, I think now ba imani nabo bekwazi ukuthola i-breakthrough yokuthi kanti ngempela sibulawe yini. Akwazi kungafa abantu kangaka kwi-organization kuthuleke du koze kulinda uPresident Zuma kube yena okhulumayo. Kodwa njalo abaholi bayahola futhi, futhi baholela ukuhola. Ayikho into abafuna ukuyithatha ibe into yabo bathi i-organization ake sibuyele kuMamasizi siyolekelana naMamasizi sithole sikhuze nanku umhlola. Bayithulele nje ngoba umhlola phela lo ukuthi kungabulawa abantu ningashongo nani ukuthi niyabanga nabo, nibanga ubukhansela noma into esasiyazi nabantu babulalana esingasho ukuthi right. Bayithulele nje ngobani ababulalana. Kodwa izothi mayiphela le organization yamholo yabiphele. Kodwa ke mhlawumbe lento yokuthi ayizukuphela leyamholo ngoba mhlambe vele basebenzisana nesitha ukuthi kulungile abaqobane nokuthi mase niyiqedile lenhlangano bese sininikeza imali yenu. Ngabe le MK party sekubhejwe ngayo. Khona bathi bulalani le organization. Kwaze-ke kwakumbi angifuni ukungasho. Ngiyacela kubuholi base-KZN ake kumiswe lama processes azoqhubeka nge-weekend. Ake wamiswe abahamba abantu bayongcwaba ama-comrade awo angcwaba imigqibelo nesonto. Ake isicelo nje leso sama-masses ukuthi siyacela ukuthi ake kumiswe officially ngoba thina kwalolu khetho vela sisaliboni nje ukuthi libaluleke ngani mangabe lizoqeda ingane zabantu. Libaluleke ngokuthi abantu abahambe bayohola bese beyantshontsha. Thina nje lolu khetho sisaliboni nje uPresident angamemezela kusasa athi hayi asisale ngeneli thina ukhetho lomasipala singajabula sife thina ngoba kungasinda imindeni eminingi kulama vulture khona la. Kungasinda imindeni eminingi ngoba amehla abantu sebengajomba isidumbu ngoba befuna ukuyongena kumasipala. Lungile-ke sesibonile vele ukuthi asinakiwe, asiqali ukubona namhlanje ukuthi asinakiwe. Sesibonile ma-comrade ukuthi asinakiwe. Senibonile futhi ukuthi nama-voting cows again. Ngaze ngamdabukela uPresident Zuma, ngaze ngamdabukela amandla kangaka. Ehamba iSouth Africa yonke engalali, ahlale kuze kushaya u-2 ekuseni nama-meeting. Kanti kunabantu abahlelele nje ukuthi kodwa le organization soyishaya phansi. Bakuguda ukubhala iy'ncwadi abantu, bakuguda abantu ukusendela ukuveza iy'ncwadi zabameli igcwale yonke indawo. Ngikhumbula mina ukuthi uFloyd uthi asisho noma yini ngabo kodwa zange zaye zabona bethi ungakhulumi ngami. Uma umholi kuzokhulunywa ngawe. uJacob Zuma wayethukwa usuku nemini. Ngikhumbula nje abanye babeze bamdwebe. Akaze athatha abantu abasemakhona. Umholi uzothukwa. Yes. We are in trouble. We are in trouble. Kule nhlangano sidinga nje ibhinqa elizosihlanganisa libuyise i-unity kule organization ngoba ama-celebrity ngeke sesi-right. Mina sengi-right ngama-celebrity.